Honorable my lady, it's case number 604127. Helen of Troy versus Mr. Walters. I brought my ex-wife here because I married an ugly woman. Want some money to buy furniture and my apartment in Midrand. Mnumzane, ngicela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Walters, Mr. Walters. Walters kuphela, Walters. Kushuthi waqanjwa ngobasika wakho ke wena. Amagama akho aphelele? Helen of Troy. Off, middle name. Yebo. Okay. Ngabe zizengane enkantolo? Your wonderfulness, your honors. Helen is my ex-wife. Divorced 3 years ago, Yeah. And manje ufuna ukushada futhi. And ufuna ukushada omunye ubhuti kanje tough so unama 6 pack uyangithusa mina. And then uyenza ukuthi ngishade nomunye umntana omubi kanje unelihlo liyagijima lithi. So mina ngimfuni mina mara ungifostile. Okay, this is all confusing. Not divorce. Yebo. Wena usushadile futhi? Yebo, ngishadile futhi nomunye umntwana omubi kanjani. Yo, angilali ngihlala ngithukile, mangivuka mangibheke ngithi I feel for you. Yabona? I feel for you. Akutebhlungu njengale. Uzomela bani namhlanje? Sazo decide my lady. Angakabi sure. Mhlambe ngizoyimela lensizwa ngoba I feel for him. Uyayazi into akhuluma ngayo? My lord, nama ngi-understand ngoba lo bhuti wamithisa intombazane. After that ubaba wentombazane wamcela ukuthi ashade intombazane. Angazi ukuthi mina ngizokwenzani mina la ekhaya namhlanje. Hayi, ithi ngitshele ke usatape i-blind date ne nalomntwana omubi ngaya umubi lo mntwana ngathi hayi ngiyabushaya namhlanje. Ngabshaya. Ushaya umntwana ushayani? Ipia, ngashaya kipia. Ngadakwa ukuthi at least ngimbona amuhle. Mangivuka yo ula lo mntwana. After a month wathi yena ubraqa uprek. Ngathi cho wena uso ngiyenzeni bese wangisa kubabakhe. Uyabo bese bathi ngimshade ngenkani and uyelo. Yini yakwenza ukuthi decide ukuthi ex wakho umfakele intombi? My lord, yazi mina Angiyani lot. Okay. Bengithi ngiyasiza mina. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ngisifaye kwinto ebengamele ngiyifaye kuyona. Angazi ukuthi ngenze njani, kodwa ngiyazi ukuthi anginacala. Wawuthi usiza ngokuthi umtholele intombi? Yebo. Uqhumaphi ngoba senahlukana? Bengithi ngiyasiza. Manje wena umsizi wabantu, wonke umuntu ofuna intombi uza kuwena. Cha, bengisiza u-ex. Wangamsiza ingani ngawe ngoba wena wahluleka. Onjani kwakufanele aye kuyena? Ngoba wahluleka ukungimithisa. Yo. My lady, waze wayenza into ebuhlungu, waze wanehluku umuntu wesifazane. Yazi indlela onehluku ngayo, yini wena ungamtholanga umuntu ofana nawe? Yini umtholela umuntu omumbi? Uyazi ukushada nomuntu omumbi my lady kufana nokuphosa umuntu olwandle oligcwele ushaka. Uyayibona lento engiyishoyo ngoba awukuthola ukuphumula noma ungadakwa. Still usazo make badamuka utshwala egazini usazombona emumbi. Mina ngiyakwazi from experience. Ngaleza ikhathi hayi manje. Ukuthi uyabona khona la uyabona ugcina uthuthumela abantu bayithethu nedumbe. Kanti awunali idumbe mayile inkinga obhekene nayo endlini. Okay. Uclient wakho
akangichazela ukuthi ikuphi inkinga ngoba uhlele emshadweni wakhe ushadile nomuntu wakhe. Hayi phela kuphumeki enhle esikhuluma ngayo. Yingakho ngithi mina lento isifana nesifo. Isidinga igovernment ukuthi ingenelele imnike impesheni ngoba kuyisituation angakaphumeki yona fana nokuguga. To be precise, fana nokuguga mawugugile ufuna ukuthola impesheni. Nakuyena unesimo es uncontrollable in English, uncontrollable. Which Sayizwa leyo nto? right. Kufuna ngibhalansa ke bese ngisikhuluma lesingisi. Gora lesakha azoshada naso understand ukuthi when udinwa yini why ufuna injunction yokuthi umshado wakho ungenzeki. Unama six pack yo. Phela my lady yabona lento yo six pack yinto vele le esidlisile. Uyabona nje ngizokwenzela example. Nami nginawo 6 pack. Uphi ngoba sibona Lalela my lady, kuphela u6 pack ufuna ukugcina ubanda. Ukwikhula box njengamanje. Right? Ngufake ngaphakathi ngizowe expose ngezikhathi zama holiday kanje. Seziwa uyangithola ukuthi ngithini? Into ongayihide nje lo 6 pack. So when into ifunayo Mr Walters ukuthi simvimba angashadi. Yeah. Angashadi naye astruggle njengami or athole umuntu omubi. Baningi ngaphandle abantu or athole lo ngaka loyana unoya queen athole once. Indoda yakho wahlangana naphi nayo i6 pack ngoba ngibone ngazi mhlambe kune relationship angafuni ukuyireveal ubhuti. Instagram. Cha, sahlangana ejimini. He's a trainer. Gym up ngoba abanye bajima ko YouTube. Ujima kwi-gym. Sahlangana khona. Uyajima nawe? Yebo ngiyajima nami. Pho umuntu wakho wangamtholela ingane intombi ejimini? Awekho amantombazana amahle ejimini. Khona njani? Aphecelezi. Shoot nawe ngoba ujima uphecelezi. Kusho ukuthi No, mothi wayibona ejimini kwephi lo gym ngoba phela ngihlezi ngikhona mina ejimini. kodwa mina ngaze ngikubone wena ejimini. Okay, kusho ukuthi awujimi. Abantu abajima mina bangazi. Kusho ukuthi awujimi, kusho ukuthi akajimi my lady. Ngoba phela thina sabantu abayivocavocayo mangabe sithola ithuba. Ukuthi ngilithola ninika akusho akunankinga. This case is too confusing. Angazi ukuthi yini esilethe enkantolo. Wena nomfazi wakho ushadile uhleli naye ukuthi mubi noma muhle ubuhle bomuntu inhliziyo yakhe. Fana kwanza. Khona ufuna ukusho kokugcina. Yeah, mina ngicela love back. Bese then angithi so keep labayana bese yanginceda ngabanye. So ufuna love back kodwa futhi awufuna ukushiya unkosikazi wakho. Awufuni futhi ashade. Angithi nizoyenza i-restraining order. Ne? Yabani? Yeah, konje ngikhuluma. No, yazi manje uyangididisa ke manje. Nami ngaze Uthi ngikhuluma. wena ufuna love back wena. Ufuna love back. Akusho ukuthi wena kunosa ayifundi love back. Yeah, angithi ngimthanda ngandlela. Okay. Yeah. My lady. Akusho ukuthi minikezeni love back ngoba akuthi bese ngayixoxa nge love back. Kodwa ngoba manje usiyashintsha manje uthi ufuna love back. Shuthi mnikezeni. Angithi ngitshelile masifika ngathi ngifuna. Yeah, wena wangena wathi. Okay, alright. Ngithi bengilele. Lalelani. Khathela ukukhulumana nokulalelana nale nyimfi yene nilethe enkantolo. Okay. Wena Yes, Your Honor. umuntu musuhlukene naye. Hlukana naye. Ungathi uhlukene naye uphinde ufuna ukuba uCupid umfakele abanye abantu. Wena yeke ukuhamba uthanda izinto. Angazi wawuhlulwa yini ukuthi uyindoda uyitholela umuntu. And ayikho into ozoyithola from a court ezo restrict unkosikazi wakho. Ayikho futhi ezo restricta uex-wife wakho ukuthi angashadi. Fanele uyeke indaba yokuthi uhamba ufakelwa abantu uphuza utshwala mase abantu babona sebebahle mase uvuka ekseni futhi usulokhu uyibuza ukuthi uba lo mjito lele eduze kwami. Ngakudabukela mfethu. Nami ngidabukile. You must respect inhliziyo yakwena ngaphakathi. Ukuthi ingqondo ayimthanda unkosikazi wakho, inhliziyo iyamthanda. Follow your heart. Uhlale nonkosikazi wakho. Elilicala. Hayi kuntswemba. All rise in court. Hayi kuntswemba mfethu. Hey.